Lona-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-40 Season 1. Siyabingelela, sicela ukuzobona umshana ungeniswe la osukwini lanamuhla. Kube kucija impi esangweni. Hayi, siyaxolisa ngeke nikwazi ukungena ngalesikhathi. Akuvumelekile, okungcono ubuyeni noma kusasa ngekhathi zokungena kweyivakashi. Uyalela uMantshinga lana esangweni lesibhedlela. Yabona-ke bafa, ukhulume naye lo muntu ube mnandi usuke ngenza ngendlela yami engezukuba yinhle. Umshana wami phela lolelela mfowethu. Ucija impi ngokucasuka. Edame yaluza lapha duze nalo iphoyisa esangweni. Ehlisa umoya mntaka baba, siyaxolisa bhuti, kodwa-ke kuyasiphoqa ukuba sigcine sikwazile ukungena la khona manje ukuze sizokwazi ukubona isimo sakhe nokuba simcelele indlela phela yokuthi asuswe lana ayiswe esibhedlela sangakubo le emakhaya eshowe. Lo sakhilo lele lapha Mantshingelani ungumshana wami, noma-ke ngithi ungumshana wethu kahle kahle. Nakhona ukuthi ulele kule sibhedlela sikuthole sesikuthole ezindabeni, ngakho sifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uyena ngempela lo lele la. Lide kakhulu ibanga sesilihambile bhuti siza la. Khona kuyasiphoqa ukuthi siyaqonda njalo ukuthi akusona isikhathi esikahle lesi sokuthi sikwazi ukuzongena ngoba akusona isikhathi seyivakashi. Kodwa siyayicelela phela ukuthi nisale seniba nozwelo noma imizuzwana eyishumi sikwazi nje ukubona umfana bese siyahamba-ke sibone nokuthi uyena ngempela yini. Kucela usigananda ephoyiseni. Nebala libazwele iphoyisa libadedele bese libayala ukuthi kube leso sikhashana nje esincane bese bayaphuma ngoba kusona isikhathi seyivakashi lesi. Balandele yonke imigudu elandelwayo uma ngabe uzobona oyisiguli ngaphambi kokuba ungene. Bathi bengangena nje lapha bayelele khona ukuthi bazomtholelele khona. Baficana nomhlengikazi owayematasa ngamaphepha athile. Sawubona, sicela ukubuza ukuthi uSakhile Khumalo singamthola ngakephi? Kubuza ucija impi. Sawubona bhuti, ngiyaxolisa. Asinayo uSakhile Khumalo esimaziyo lana. Kodwa-ke ukhona ubhuti othile ofike namuhla ongakaziwa igama lakhe nesibongo sakhe. Kuphendula umhlengikazi. Akhipha ucingo ucija impi, akhombisa umhlengikazi isithombe saSakhile ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi imuphi lo abamfunayo. Yebo, impela uyena lo ofike namuhla, kodwa-ke ngizothi nina nihlobene kanjani naye? Kubuza umhlengikazi. Singomalume bakhe thina, siphuma le ndaweni yaseshowe. Silapha nje ngemumva kokuthola esindabeni ukuthi umfana wethu ulaliswe kulesibhedlela. Siyacela makungenzeka sikwazi ukumbona njengamanje leso sikhashana nje noma ngabe sincane kangakanani. Kucela ucija impi. Ngiyaxolisa ngokuzwa uhambe senilihambile nisuke endaweni ekude kangaka, kodwa-ke okwamanje ngeke nikwazi ukumbona uSakhile. Akukavumeleki ngenxa yesimo esibucayi kusona. Isimo sakhe asikho kahle, indlela akalimele ngayo iphoqa ukuba ngeniswe ICU. Nenhlamvu-ke le bengakakhishwa ngenxa yendlela ebucayi ngayo ngakhona engene kuyena la ngasenhlizweni. Udubuleke kabi, inhliziyo yendawo ebucayi. Kunemithambo yegazi esondelene kakhulu nenhliziyo okusazanywa izaba zokuthi ingathinteki uma ngabe sekukhishwa le nhlamvu ngoba ukuthinteka kwayo kusho ukuthula kwakhe. Kubika umhlengikazi aphefumulele phezulu ucija impi. Siqale manje sifuthe sokushisa emzimbeni kuye kuze kubonakale ngokwehla kweyithukuthuku. Ikhipheni phela, ikhipheni ngakho lokho kucophelele ongitshela ngakho. Kodwa ningalinge nje nibulala umshana wami, ngimfuna ephila mina. Ucija impi ngezwe eliphezulu. Hayi, hlala phansi bafa. Thatha nanka amanzi mfowethu uphuze wehlisa ulaka, yabona nje, hlala la. Ucija impi eshe emthelele. Manje dokotela, ikuphi mhlambe singakwenza ukuze sigcine sikwazile ukumbona ngoba phela asikwazi ukujika sesifikile la? Kubuza usigananda. Omngcono nizoma ngaphandle ningangeni nimbone nje isimo akusona. Kuyalela umhlengikazi. Nebala behambe beye khona. Uma befika bembone elele lapha ngaphakathi, kufika isibibithwane kucija impi. Useyibambe ngeenkophe manje inyembezi. Azwakale sethi, ngiyazi mshana wami ukuthi ngizovuka lapho futhi naleyo nhlamvu lapho kuwena izophuma mshana. Ngifuna wazi ukuthi abenzi balento kuwe bayikhotha impe ngiyomile. Nginazinyane lemvubu ladliwa zingwenya ngacobisa eziba la. Esulunye embizo laselwehla ngasehlweni lesinxele. Hayi, qina mntaka baba. Kuzolungiswa oshaleli lizolulama. Usigananda emduduza. Emva kwesikhashana angena uMantshingelane bazisa ngesikhathi sabe sesiphelile nebala baphume. Sekunomunyu manje uhlangene nentukuthelo ukucija impi.
ekuphumeni kwabo ucijimpi elokhu elizibe njalo ucingo likaManjomane olalikade nje lukhala kusukela besasendleleni eya khona esibhedlela. Bathi uma bephuma lapho bavumelane ngokungaphindeli ekhaya kuze kube ukuthi baphindele emuva naye uSakhile. Babe ngabantu-ke abalala emotweni kulobo busuku ngaphandle kwesibhedlela ukuthi ngakusasa bathole ihhotela bezokwazi ukuhlala lona iy'nsukwana nje besalinda ukuthi uSakhile alulame. Nokuyilapho phela ucijimpi afonela khona emuva ekhaya ebazisa ngalo mshopho osuvelile nokwadala esikhulu esililo kuManjomane. Isalukazi kanye nabo bonke nje ababesekhaya bebodwa bagxeka ucijimpi ngokuqinisa ikhanda noma ekhuzwa, bebodwa basola ukuthi ukuba kakhulumanga kabi nenyanga ngabe mhlawumbe anginjena. Kube ukuhilizisana-ke nje lapha ucingweni azaphethe ngokuluvala ucijimpi kodwa bazisa ukuthi umshana usevukile. Awu ndoda, wakhuluma iphutha manje kumama walomfana ngawathi umshana usevukile kubeni sisazi kahle isimo sakho ukuthi sibucayi kanjani. Kubuza usiganane. Kangenisona sizathu lesi esidala ukuthi ngithi usevukile. Bafo njengamanje angifune emsindo. Yabona nje engikugaqele njengamanje ukuthi kusinde nangumshana wami okuyesize ngaye la unye nokunye angihlangani nakho.